Ayisukile. Umuntu onjani? Usatshwayo ukuthi bamqonde. Bahlangana abantu babe baningi. Ya, somusa kanjani lo? Ya, somusa kanjani? Ya, zama abantwana bakhe. Ya, ibona abantu. Ya, umuntu momfuna. Mele ushaya umntwana wakhe khona ezophuma yena. Bafethu, anibhedi. Umuntu onjani ozohlanganelwa bamhlanganele ngasese banqene ukumqonda. Why? Vele sebehlulekile ngithi ngale nto adibenza. So manje hayi nawe zama. Umuntu onjani loyo? Umuntu onjani futhi ethi sekubonakala ukuthi hayi ungaphezulu kwethu. Qhubeka sizame futhi sibone sizame silokho sizama sakhe nalento siyakhala. Nayi sesiyakhile. Ya, sesiyakhile. Kufanele ngabe uyasebenza lento kanti yini bani? Yini manje? Kanti yini? Dolo lo. Umuntu onjani loyo? Umuntu onjani futhi? Thunyelwe abantu kuyena. Ngosuku la kumele ufike umuntu bese angene efrijini. June July. June July. Ngoba sekuthunyelwe into lapha ya beluye khona babone ukuthi hey kanti kasha la kuyashisa la. Umuntu onjani futhi? Lethe bemthumelile lo muntu afike. Mayithi afika ashe. Yo, hayi inkulu. Yo, hayi ashe. Mangithi ashe. What type of a person is that? Hayi, ungabuzi mina. Angazi nami. Nami angazi ngifisa ukwazi.